Jesu. Siyabonga Nkulunkulu. Bayethe uNkulunkulu ethu onamandla. Siyabonga Dwala laphakade. uNkulunkulu ongcwele, uNkulunkulu ophakemeyo, uNkulunkulu ofanele ukuphakanyiswa, uNkulunkulu omuhle, uNkulunkulu omkhulu. Igama lakho lifanele ukubongwa. Ubani inkosi enjengawe? Ubani inkosi engalinganiswa nawe? Wawukhona emandulo umhlaba ungakasekelwa. Igama lakho linguJehova. uNkulunkulu okhazimula akhazimule ephelele emandleni akhe. Siyakubonga uNkulunkulu wethu ongcwele. Ubani uNkulunkulu onjengawe? Ubani uNkulunkulu omuhle njengawe? uNkulunkulu ofanele ukuphakanyiswa, uNkulunkulu ongcwele. Siyalidumisa igama lakho. uNkulunkulu wethu ongcwele, holwakho udume ezakhe ibongo. Eyakhe inkazimulo awakhe amandla. Ngaphandle kwakho akuvelanga lutho. Siyakunikeza udumo uNkulunkulu wethu ongcwele, simile kule ntaba. uNkulunkulu okhazimula ngobungcwele bakhe. Siyalibabaza igama lakho, siyalibabaza. Imkhawulo ngemkhawulo yilo elifanele ukubongwa. Bayede uNkulunkulu wethu ophakemeyo. Bayede uNkulunkulu wethu omkhulu. Bayede uNkulunkulu wethu ongcwele. Bayede uNkulunkulu wethu okhazimulayo. Lingcwele igama lakho lifanele ukuphakanyiswa. uNkulunkulu wena wedwa ingcwelisile indlu yakhe, wangcwelisa nabantwana bendlu yakhe. Siyakuthandaza uNkulunkulu wethu ongcwele, siyakuthandaza uNkulunkulu wethu ophakemeyo. Namhla uNkulunkulu wethu omuhle, uma sibheke emuva siyamangala, uma sibuka wena usithwala ngempela ihashi nenkwali yalo ukuphasile olwandle. Bayede uNkulunkulu wethu ongcwele, bayede Nkosi ephakemeyo. Uma sibuka emuva siyamangala, uma sibuka emuva siyamangala. Sondela Dube, uma sibuka emuva siyamangala. uNkulunkulu omuhle, uNkulunkulu athwala nayo nakulo nyaka ka-2026 lukufanele udumo. Simile kule ntaba, izibongo singezakho. Simile kule ntaba, udumo lungolwakho. Simile kule ntaba, inkazimulo ingeyakho. Bayede wena wedwa okhazimulayo, bayede wena wedwa ofohlayo, bayede wena wedwa oduma njengokuduma kwamanzi amaningi. Sesikuyo le ntaba, sesikuyo le ntaba, sesikuyo le ntaba. Siyangcwelisa igama lakho, siyangcwelisa igama lakho, siyangcwelisa igama lakho. Eliyamasini nekatelia unia kunisinia uninamakatoshanda unidakatelia mahando. Nakulo nyaka ka-2026 sunia mahande unizinini yamoshanda uniyakateli yamoshande uniyamakatushanda. Uma sibheke emuva sifika nokumangala, uma sibheke emuva sifike nokumangala. Waze wasithwala, waze wasithwala, waze wasithwala Baba, siyabonga. Hallelujah. Baba, siyabonga. Thank you, Jesus. Waze wasithwala, wasithala singafanele, wathwala imindeni yethu, wathwala abozalo lethu, wathwala ihlebo zethu, wathwala abangani bethu. Luthatha udumo, luthatha udumo, luthatha udumo, luthatha udumo, luthatha udumo, luthatha udumo. Lokho esikwenza namuhla makuba yiphunga elimnandi kuwe. Lokho esikwenza namuhla makuba yinkazimulo phambi kwasihlalo esiphayiza amalanga bomlilo. Wena wedwa inyawo zakho zifana netshe lethasiphi, uhleli ngasokunene sikaNkulunkulu. Be glorified. Jesus. Be glorified. Hallelujah. Thank you, Jesus. Be glorified. Oh, hallelujah. Be glorified. Be glorified. Jesus. Akavumanga unyawo lwami, unyawo lwami lushelele, akavumanga, akavumanga ukuba unyawo lwethu lushelele. Uyalezile ukuba sisibambe ngesandla. Uyaleziwe ingelosi ukuba sisibambe ngesandla. Akavumanga, akavumanga, akavumanga unyawo lwami ukuba lushelele, unyawo lwami lushelele. Hawu, akabange sasiyeka. Jesus. Akabange sasiyeka. Hallelujah. Akabange sasiyeka. Jesus. Yiwo lawa, yiwo lawa, oh, yiwo lawa avusa uLazaru. Ngaba simile namhla, sihamba ngalawo mandla. Yiwo lawa, yiwo lawa, yiwo, yiwo lawa, yiwo avusa uLazaru ethuneni. Kunomuntu asekhaya odinga ukuyizwa lento. Yiwo lawa, yiwo lawa, yiwo, yiwo lawa avusa uLazaru. Yiwo lawa, yiwo, yiwo lawa, yiwo, yiwo lawa avusa uLazaru. Wabathandekayo, yiwo lawa, yiwo lawa sonyaka namuhla, yiwo lawa avusa uLazaru. Sondelani madoda, yiwo lawa, yiwo lawa, yiwo lawa avusa uLazaru ethuneni. Kodwa sekhaya odinga ukuyizwa lento. Yiwo lawa, yiwo lawa, yiwo lawa avusa uLazaru ethuneni. Wabathandekayo, yiwo lawa. Futhi manani madoda, yiwo lawa, yiwo lawa avusa uLazaru ethuneni, avusa indoda esethuneni. Yiwo lawa uthe samemeza ngakuLazaru. Sondelani madoda, yiwo lawa uthe sabuza ngawo ukuba nimbekephi, avusa uLazaru ethuneni. Wabathandekayo, yiwo. Ngeke ngithokoze. Yiwo lawa, yiwo. Yiwo lawo. Yiwo lawa, yiwo. Yiwo lawo. Yiwo lawo. Yiwo lawo. Avusa uLazaro. Abo 2026 edition. Lazaro. Wasibhedile ingane, yiwo lawa amandla, yiwo. Yiwo lawa amandla, yiwo lawa avusa uLazaro ethuneni. Volume 1 wethu wempatho, ngithi mina yiwo lawa amandla. Awu, mina ngithi yiwo lawa, ngithi mina yiwo lawa avusa uLazaro ethuneni. Wemthokona, ngithi mina yiwo lawa. Wemthokona, ngithi yiwo lawa, ngithi mina yiwo lawa avusa uLazaro ethuneni. Wemthokona, ngithi yiwo lawa amandla. Hawu, sangena onyakeni omusha, yiwo lawa, yiwo. Ngithi mina yiwo lawa. Ithatha ekhaya, ibhekise kuwe, ibhekise kuwe ekhaya, ibhekise kuwe. Phumani inkonzo ngapho weduba. Ngithi mina yiwo lawa amandla, yiwo, yiwo lawa, yiwo lawa. Nawu lo nyaka besiwulindile, avusa uLazaro weduba. Ithi mina yiwo lawa amandla avusa uLazaro kwabafileyo. Wabuza uJesu wathi, "Nimbekeni?" Hawu madoda, abazalwane, ngithi mina yiwo lawa avusa uLazaro ethuneni. Wedada, yiwo lawa amandla. Ha, wedada, yiwo lawa. Ha! Wedada, yiwo lawa avusa uLazaro ethuneni. Wedada, yiwo lawa amandla avusa uLazaro. Wedada, yiwo lawa amandla avusa uLazaro, yiwo lawa avusa uLazaro ethuneni. Webhengu, yiwo lamandla. Webhengu, yiwo lawa amandla. Webhengu, yiwo lawa amandla avusa uLazaro ethuneni. Phumani inkonzo ngapho webhengu, ngithi yiwo lawa amandla, mina yiwo. Webhengu, yiwo lawa amandla. Ha! Webhengu, yiwo lawa avusa uLazaro. Babathandekayo bami, yiwona, yiwona, yiwona avusa uLazaro. Kwamandla yiwo. Ngabe nisangithatha niyongibeka eRehoboth. Haya. Yiwo lawa. Avusa uLazaro. Shayela uJesu izandla uzophila, shayela uJesu izandla uzophila, shayela uJesu izandla uzophila, shayela uJesu izandla uzophila, shayela uJesu uzophila, shayela uJesu, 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 isenkonzweni, shayela uJesu, shayela uJesu, shayela uJesu, shayela uJesu isandla, shayela uJesu isandla, shayela uJesu isandla, shayela uJesu isandla, shayela uJesu isandla. Ah! Shayela uJesu isandla, shayela uJesu isandla. Shayela uJesu, shayela uJesu, shayela uJesu, shayela uJesu, shayela izulu, shayela izulu, shayela uJesu isandla uzophila, shayela uJesu isandla uzophila, shayela uJesu, uJesu uzo. Shayela uJesu, uJesu, Shibota, Shibota, Bota, Shibota, Bota, Shibota, Bota, Shibota, Sibota. Sithatha ithuba sibingelele kakhulu ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha, obingelelayo uSithembele Shoyisa kaZulu, umntana kaNkulunkulu, ngisindisiwe, ngiyakholwa, ngiyamthanda kakhulu uNkulunkulu. Simile namhlanje, simi kulentaba, sizomemezela uJesu njengenkosi nomsindisi. We welcome you kwi 2026 edition, volume 1 wethu we Out of My Belly. Siyanibingelela kakhulu ngegama lika Jesu. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu ukusigcina, wasigcina kwaze kwabala namhla, konke kuumusa wakhe. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu, ukuba bengingeyena kuyiqiniso ukuthi ngaba sikho la. Thank you, Jesus. Nakuba siyaphila, siphila ngoba sibanjwe isandla sakhe. Uma engasidedela siyowa phansi. Kodwa njengoba samile nakulonyaka ka2026 duba, simiswe yiwa amandla esiphambano. Amen. Makusakhona isiphambano esesamukela, lisakhona ithemba leSouth Africa. Amen. Hallelujah. Siyanibingelela konke emakhaya, nibingelelane njenga one nga one, umshaye nge high five oseceleni kwakho. Oh Jesus. Tshela Oh ukuthi makhelwane hallelujah. sizokhonza namhlanje, angizukunimoshela isikhathi kakhulu. Hallelujah. Sizohlabelela kafishane bese samukela udadewethu uMbali wakaMabaso eseza ngaphambili. Sohlabela nje ingoma kafishane bese eza ngaphambili. Siyabonga kakhulu kubo bonke abasibukelayo. Cela ungakhohlwa ukushare ulive, umentione abantu lapha emakhaya, ubamentione nga one nga one nga one, ubatshele ukuthi khona into ela ephekiwe kwa Out of My Belly. Special greetings to East Test Sound, special greetings to Ipovela Media esenzela lo msebenzi, special greetings to abokhiphonis bethu uTanda, uDuba noMthoko. We greet you in the wonderful name of our Lord Jesus Christ. Our backing vocalist uMpatho kaNgubane, we greet you. Siphindile Ngema, we greet you. Mthokozi Sibiyela, we greet you. Alibongwe igama lenkosi. Ngicela sihlabele kafishane bese samukela udadewethu eseza ngaphambili. Sithi ngibabaza okwenzileyo Nkosi, umhlaba lona osenzele wona, ngibabaza okwenzileyo Nkosi, umhlaba lona osenzele wona. Oh. Ezulwini ngibona izinkanyezi nayimvula ivela phezulu, webathandekayo sengiyababaza, ngibabaza okwenzileyo. Simakade. Jesus. Waze wamukhulu. Hallelujah. Simakade. Masibheka emuva sibona umukhulu. Hallelujah. Simakade. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Oh, hallelujah. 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 Ngcwele, ngcwele. Siyabonga. Siyabonga. Baba siyabonga. Hallelujah. Siyabonga. Ugcwele. Ubana njengawe. Wambatha amandla njengakubo. Siyabonga. Siyabonga. Baba siyabonga. Siyabonga. Sithi Baba, siyabonga, siyabulela kuwe Thixo. Baba ngeke siye ekhaya. Baba siyabonga, thina siyabonga. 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 Baba, siyabonga egameni likaJesu. Siyabonga Nkulunkulu wethu ophambili. Siyabonga Nkulunkulu onamandla onke. Entambama namhlanje siyabonga. Egameni likaJesu waseNazaretha. Siyakubonga Nkulunkulu wethu omuhle. Siyakubonga Baba wethu ophakeme. Ethobhola incwadi yamaHebheru. Izwi lakho liphilile lingamandla. Siyabonga Nkulunkulu wethu ngegama likaJesu waseNazaretha. Be exalted, be glorified. Dumiseka Nkulunkulu wethu. Sukiseka Nkulunkulu wethu. Ngegama likaJesu. Asimshaleni izandla uNkulunkulu. Akekho njengaye. Akekho kufana naye. Siyabonga uNkulunkulu wethu. Ngegama likaJesu. Ilabaya nakasaya. Ilabaya kasiyata hasiya. Ilabahaseye. Ngegama likaJesu. We bless your name, O God. Be glorified and be magnified. Sukiseka simakade. Asho njalo hlabelelayo. Athi wena ubizwa namazulu. Siyawudumisa igama lakho. Hallelujah. Thank you, Jesus. Yiyo lena eyobizo lwamazulu. Yiyo le eyobizo lwam. Siyabonga kakhulu Mbali. Yiyo lena eyobizo lwamazulu. Yiyo lena ha eyobizo lwam. Kanti lo nyaka usiphatheleni. Yiyo lena eyobizo lwamazulu. Yiyo lena eyobizo lwam. Yiyo le yiyo lena eyobizo yiyo lena eyobizo lwam. Yiyo le yiyo lena eyobizo lwam. Yiyo lena yiyo lena eyobizo yiyo lena eyobizo yiyo lena eyobizo lwamazulu kwabasibukayo emakhaya. Yiyo lena sibikayo kuze kube namuhla 2026 simemezela ngokusemthethweni ukuthi yiyo lena yobizo lwam. Yiyo lena yiyo lena yiyo lena eyobizo yiyo lena yiyo lena yiyo lena eyobizo yiyo lena eyobizo lwamazulu. Yiyo lena eyobizo lwa yiyo le yiyo yiyo lena yiyo lena. Eyobizo lwamaZulu, eyobizo lwami wesibindi, yiyo le, yiyo, yiyo lena, yiyo lena. Khona basukumile emakhaya bame ngeenyawo manje wemthokona, yiyo lena, yiyo lena eyobizo. Yobizo lwamaZulu. Yiyo lena. Yiyo le. Eyobizo. Yobizo. Sabizo izulu, yiyo lena. Yiyo lena. Yiyo lena eyobizo. Yobizo lwamaZulu. Yiyo le. Yobizo lwam. Yiyo lena. Yiyo le. Yiyo lena. Yobizo lwamaZulu. Yiyo lena. Yobizo lwam. Yiyo lena. Yiyo lena. Yiyo lena. Yiyo lena. Yiyo lena. Khona basukumile emakhaya sebeme ngeenyawo eyobizo leli thinta abantu ababizwa uNkulunkulu, yiyo lena eyobizo lwamaZulu, yiyo lena. Khona babizwa uNkulunkulu kunyakaza iy'nto zabo namhlanje duba, yona lena, yiyo lena, yiyo lena eyobizo weduba, iyo lena eyobizo lwamaZulu, yiyo lena eyobizo lwami dada, yiyo lena eyobizo lwamaZulu, yiyo lena eyobizo lwa wedada, yiyo lena eyobizo lwamaZulu, yiyo lena eyobizo lwam, yiyo lena, yiyo lena. Kunomuntu obiza uNkulunkulu, wathi uNkulunkulu mayibhale ezwini lakhe, wathi bonke abayamamukela, siyakhonza bathandekayo, siyakhonza, wathi bonke abamemukela besethi wabapha amandla ngokuba babizwe ngabantwana bakhe. Manje njasimisile namuhla, iyo le, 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 iyo le eyo manini ayivimbeki, ayivimbeki, iyo lena eyobizolwa asamen, ayivimbeki, Ayivimbeki yole yobizolwa. Ayivimbeki. Ayivimbeki, ayivimbeki yole yobizolwa. Ayivimbeki, ayivimbeki, iyo lena eyobizo, iyo lena, iyo lena, iyo lena, iyo. Iyo lena, iyo lena, iyo lena. Nakuba simile nje namuhla, iyona lena eyobizo lwamaZulu. Lena eyobizo lwami. Angazi uSompisi wayicabange necomposer le. Yiyo lena eyobizo lwamaZulu. Angazi uNtuli wayebonani. Yiyo lena eyobizo lwami. Angazi uSompisi wayekuphi ecabanga le ngoma. Yiyo lena eyobizo lwamaZulu. Yiyo lena eyobizo lwami. Wathi mayiqhubeka mayibhala wathi ayivimbeki, ayivimbeki. Yiyo lena eyobizo lwami. Ayivimbeki, ayivimbeki. Yiyo lena eyobizo lwami. Oh. Oh. Ah. Ngaze ngakhumbula sakhuliswa kudala. Ngaze ngakhumbula sakhuliswa kudala. Ku Sunday school sabancane. Sisebancane seyizingane. Jesus. Ah. Hallelujah. Yazi bakhona baka Sunday school abasibukayo. Oh, bakithi. Ngakhumbula besasifundisa kudala. Sisebancanyana besifundisa ivesi ethi singabantwanyana abancanyana abahlala ethempelini. Hayi, singabantwanyana abancane abahlala singabantwanyana abancane abahlala ethempelini, abahlala ethempelini. Singabantwanyana abancane abahlala ethempelini. Awezakhaya usizi, usizi, usizi asinalo. Babuthusi nisasesebancane lapho. Usizi, usizi, usizi kasinalo. Sasebancane. Usizi, usizi, usizi asinalo. Singabantwanyana, singabantwanyana abahlala ethempelini. Kulungile, siyadlula. Singabantwanyana abahlala ethempelini. Singabe samosha isikhathi. We welcome bonke abangene sisakhonza. Njengamanje we are about to announce a stage one of my good friends, my good brother, uMthokozisi Biyela. Khona into yakhe ke yahlupha kulezi insuku ethi ngosuku lePentecost bese kwabonakala mpatho ezinye izilimi, bese iyayichaza ethi ezinye kwangaze ngathi ezokuveza ezamalanga bomlilo ayihlukanise ngokuhlukana kwazo. Ningabe nisanyakaza, siyakhonza ngempela manje. Ningabe nisanyakaza nonke emakhaya, hlalani kanjalo, siyakhonza manje, siyakhonza manje. Kodwa manje kunengoma ebuye ngikhumbuze ezakudala ecilengweni levangeli. Angazi noma niyoyazi lena madoda, ithi wo ophenduka namhlanje na uyabizwa namhlanje na ophenduka namhlanje na uyabizwa inkosi namhla uyabizwa. Uyabizwa, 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 uyabizwa. Jesus, Jesus, Jesus. Uyabizwa, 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 uyabizwa. Ophenduka namhlanje na uyabizwa inkosi namhla, uyabizwa namhlanje na, uyabizwa namhlanje. Khuluma nosibuka emakhaya ukuthi uyabizwa namhlanje, uyabizwa namhlanje, liyakubiza izulu namhlanje. Uphenduka namhlanje na uyabizwa inkosi namhla, uyabizwa namhlanje na, uyabizwa namhlanje, uyabizwa, uyabizwa, uyabizwa. Awu kodwa bafethu, nikhona kodwa lapha emakhaya? Sanibonani. Hey, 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 hey. Awu haleluya, asibambe. Jesus. Awasibambe, amen. Oh, hallelujah. Asibingelele emakhaya, ngingwakabili sibongo ngumthokozisi igama, amen. Sibingelele our host, out of my belly, amen. Sizodumisa nje kafishane bazalwane. Lento leni nabantu bayo ke bazalwane, leqeda ukwenzeka. Mina nje ngilana nje eculeni ingoma ebhorayo, amen. Kodwa somkhonza uThixo bazalwane, wazi wakhonza uNkulunkulu namhlanje, amen. Hallelujah. Awu baba, ngongcwele, ngohlezi esihlalweni sobukhosi. Thank you, Jesus. Yebo, zungeziwe amakherubhi nezidalwa. Hallelujah. Zonke zisho ngazilinye zithi ingcwele inkosi yaseSalema. Yebo, ufanele wena ukuyithabatha incwadi, yebo, nokuvula izimpawu zayo. Bayede wundlu lahlatshwayo, bayede inkosi eyaqoka ukufa endaweni yethu, wathabatha ihlazo lethu walenza laba ngelakho. Ngcwele somhlekazi wezulu, ogazi lakho laba yinteleze yachelwa emaphakadeni, lahlanza lakhulula izono zethu. Simile nje yilo, ngcwele somhlekazi. Uthi moyo. Ungcwele siyakusi siyakudinga. Awu, uthi moyo ungcwele siyakusi yakudinga, uthi moyo ongcwele siyakose siyakudinga. Okokugcina sithi moyo ongcwele siyakusi siyakudinga, moya ongcwele ke moya siyakudinga, siyakudinga. Ake sihlabelele emakhaya, moya ongcwele, moya Awu, kodwa bafowethu, siyakudinga, siyakudinga. Moya ongcwele, moya ongcwele, siyakudinga. Siyakudinga wemoya. Awungcwele Nkosi. Uthi aphukho phakathi kwethu kukhululwa imphefumulo. Singaba khululekile impela. Hallelujah. Apho khona phakathi kwethu okhololwa imphefumulo ukhona uphakathi kwethu apho Apho khona phakathi kwethu kukhulula imphefumulo imphefumulo apho khona phakathi kwethu apho kukhulula imphefumulo ke imphefumulo uthi moyo ongcwele siyakusi yakudinga. Ungongcwele ungohlezi esihlalweni sobukhosi. You are worthy. You are highly honored. You are highly honored. Jesus is worthy. Awu bazalwane emakhaya kunomhlabeleli uyibusisayo inhliziyo yami kulezi nsuku engifisa nje sihlabelele kafishane bazalwane. Nakukho konke umile phakade nakukho konke umile phakade nakukho konke umile umile phakade Akukho konke nakukho konke umile phakade. Awu asikhonze inkosi yasezulwini bafowethu ngiyanicela. Nakukho konke. Awu asikhonze uNkulunkulu kanye nje. Umile phakade. Akukho konke. Umile umile phakade. Nakukho konke nakukho konke umile Jesu umile simakade nakukho konke Kukho konke umile kukho konke umile sithi nezifo zonke ziyathobela. Izifo zonke, izifo zonke siyakuthobela. Izifo zonke, siyakuthobela. Kanti nendalo yonke iyathobela. Nendalo yonke. The sun, the earth, oh, and everything tremble where my Savior died and all creation couldn't stand looking at him. Oh, who am I that I may live from the sun, the air, and everything, everything tremble. My Savior died, my Savior died, and all creations, and all creations couldn't stand looking at him. Who am I? Who? Awukodwa bafowethu. That I may live. Who am I? Who am I that I may live? Who am I? Who am I? Wena ohlezi esihlalweni sobukhosi, sizungeziwe ngokungulwandle lwengilazi, yebo, kusihaqiwe okuyisimaragidu. Bayede Nkosi, ozungeziwe zidalwe namehlo yonke indawo. Jesus. You are worthy. Jesus. Siyabonga Baba, you are worthy, Jesus Christ. Awu, amen. Hallelujah. Cha bazalwane, angisuke phambi kwenu, amen. Kodwa kunento eyokwenzeka ekhaya mhla sifika bangcwele. Hallelujah. Kuyawuba nomsindo ongcwele, siyawuhlanganyela nengelosi sithi ingcwele inkosi yenkazimulo. Hallelujah. Sekuyo swakala umsindo ongcwele, yoswakala umsindo ongcwele, kuyoswakala umsindo ongcwele, sekuyoswakala umsindo ongcwele, yoswakala. Uyezwakala umsindo ongcwele. Ungayifosa mukhona eyabo. Hey, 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 kuyozwakala umsindo ngcwele, kuyozwakala umsindo. Hallelujah. Hey, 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 hey. Awubonke makholwa. Hey. Kuyozwakala, kuyozwakala umsindo. Haleluya. Siyabonga kakhulu ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Sibonga kakhulu, my brother Biela, egama lika Jesu Kristu. Special greetings to everyone who joined us. Sisaqhubeka no live wethu. We love you and we thank you for your support. Sicela bathandeka nithi like this page, Sithembele Show Isakazulu. Cofoza ufollow lapho, siyasebenza manje. Amen. Cofoza ufollow, siyasebenza manje. Kungekudala nje sizokwamukela udadewethu Mpatho, but before simamukele, I want us to look something eseBhayibhelini lethu bese siyathandaza kafishane. But sisabuka kunento ethi okhazimula ngobungcwele kuyena wenza izimangaliso. Kuyena wenza Ayikho into enamandla njengendumiso kule season esikuyo njengamanje, Duba. Ayikho into enamandla njengendumiso. Sike sabhalelwa ngelinye ilanga eBhayibhelini lethu kwiTestament elidala, lithi iBhayibheli ngelinye ilanga kwakunendoda ogama layo, lithi iBhayibheli, kwakuJehoshaphat. Sesiyashumayela kafishane bese siyaqhubeka. Lithi iBhayibheli lendoda ogama layo laluJehoshaphat, kuthiwa ngelinye ilanga yezwa ukuthi kuzoba nempi enkulu ezayo ezohlasela izwe layo. Ngizomemezela amandla endumiso. Bese lithi iBhayibheli yathi sizwile, Duba, ukuthi kuzoba nempi enkulu ezohlasela izwe. Lithi iBhayibheli lendoda, ngenxa yokuthi yayazi futhi yayimazi uNkulunkulu emkhonzayo nemthandazayo, bese lithi iBhayibheli ayikaze yenze izinto eziningi, kodwa yakhumbula ukuthi kunoNkulunkulu wasezulwini, ukuthi noma ngabe kuthiwa izimo ihlasela kanjani, Mhlongo, kodwa bese iyakhumbula ukuthi kunomuntu wasezulwini ohlala ezulwini okwazi ukubona la kujule khona, okwazi ukulwa izimpi zethu singakazwili thina, akwazi ukubona la singaboni khona, akwazi ukuhlasela kuqala sengemuva. Bese lithi iBhayibheli lethu yagijima yaya ekamereni yayothandaza. Bese lithi iBhayibheli yathi mayithandaza, lithi iBhayibheli uNkulunkulu wasevusa umprofethi. Lithi iBhayibheli mayevusa umprofethi wathi, "Phuthuma uyotshela uJehoshaphat ukuthi lempi enkulu ezayo akuyona yakhe, kodwa lempi ezayo ingeyabadumisi." Bese lithi iBhayibheli kwase kuphuma umyalo uphume ezulwini. Lo myalo wawuthi uyothatha bonke abadumisi abathathiswa ngobungcwele bese ubabeka ngaphambili. Bese lithi iBhayibheli wenza njalo uJehoshaphat, wenza umhlolo, wathatha impi yonke wayibeka ngemuva, wasethatha abadumiso babeka ngaphambili. Bese lithi iBhayibheli badumisa, yathi impiza badumisa, yathi impiza baqhubeka badumisa, yathi impi isondela badumisa, yathi impiza ngakuba badumisa. Bathi besondela bebaseduze abayekanga ukudumisa. Kodwa into eqeda kakhulu ukuthi kwathiwa hayi nombani, kodwa badumisa bahlonise ngobungcwele. 2026 sofuna abadumisi abahlonise ngobungcwele. Ithi iBhayibheli lenkosi yenza isimanga ngomyalelo wawuvela ezulwini ukuthi uyothatha abadumisi abahlotshiswe ngobungcwele ubabeke ngaphambili. Kuthiwa yathi ihlasela impi, badumisi. Ngathi ngiyayibona impiza ngakubiza nezikhala, beqhubeke bedumisa, isondela impi, Duba, beqhubeke. Beqhubeke bedumisa isondele imbizi ngakubo. Hallelujah. Beqhubeke bethi ngani kwakwaboshwa amanye Oh, amadoda yes, Jesus. avela ngaphakathi etilongweni. Bese iBhayibheli lathi avaliwe ngaphakathi etilongweni. Kuthiwa hadumisa ngesineke, akhuleka ngesineke ibandla ngaphandle. Bese iBhayibheli izitha zabe kwazangisho ukubabona ngoba mhlawumbe bephuma ngaphakathi. Kuthiwa ngisho ujele wayigadile emnyango. Kuthiwa bakwazi ukumsindisa sefikele ukuyibulaleni. Ingoba isiyaswa imemezela inamandla. Bantwana bakaNkulunkulu emakhaya. Sofuna nje abantu abazomdumisa ngomoya nangeqiniso. Hallelujah. Kuthiwa yasondela impi yadumisa. Can you imagine impi isondela? Umuntu eza kuwe ephethe isikhali wena ungaphethe lutho. Hey, Nkosi yami. Udumisa nje. Amen. Isondela impi. Jesus. Balihuba icubo ngoba abakaNkulunkulu abaqedwa. Hallelujah. AbakaNkulunkulu abanqotshwa. Jesus. 2026 somemezela lento futhi ukuthi abakaNkulunkulu abashaya uphawu Oh, likaNkulunkulu yes, abanqotshwa. Jesus. Bami ngaphezulu. Bami ngaphezulu. Kuthiwa bathi besondela. Kuthiwa impi yaguquka yabhekana yodwa yadlana yodwa yaqedana ngoba kunamandla sendumiso. Somemezela amandla endumiso. Nakulo nyaka ka-2026 somemezela ukuthi uNkulunkulu useyihlengele abantu bakhe, useyihlengele abadumisi bakhe, useyihlengele abantu bakhe abazomdumisa ngomoya behambe nengeqiniso abangacompromise ngento yedumisa abangadumisi nomaphi. Khuluma ngabantu bohlanga mina, abantu abaziyo ukuthi akumiwa nomaphi, abangami noma bemabo ama-altars, abangasubmita ngoba bemabo ama-altars, kodwa badumisa hayi ngoba bedumisela isisu, kodwa bedumisa uNkulunkulu wasezulwini ngoba ihashi nekweliyalo phosile lwayo. Oh, thank you, Jesus. Somemezela leyo nto nje. Amen. Somemezela leyo nto. Ladies and gentlemen, allow me to introduce uMpatho on stage. Amen. Kodwa nje siyavumelana umuhle baba, siyavumelana umuhle baba elasesayoni, siyavumelana umuhle baba, siyavumelana, siyavumelana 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 umuhle baba. Bathandekayo, siyavumelana siyavumelana Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Ngiyabingelela emakhaya egameni lenkosi uJesu. Oh, hallelujah. Ngizosho nje Umucu owodwa ebese ngiwela phansi. Sibonga ukugcinwa Baba. Siyazi kungama adla akho. Sibonga ukugcinwa Baba. Siyagcinwa Siyazi ungamandla Akho. Sibonga ukugcinwa Sibonga ukugcinwa Baba siyazi kungamandla akho. Ebunzimeni uhlale seduze nami uhamba nami uhlale seduze nami noma kumnyama yena ungukukhanya kwami uyabonelela uJehova oh baba wami. Asibambeni sithathe ithuba sibonge kakhulu to everyone abasibukelile bathandekayo. Out of My Belly 2026 edition volume 1, siyabonga kakhulu bathandekayo bonke abasibukile emakhaya. Siyabonga kakhulu uNkulunkulu ngegama sesiyavala ngegama lika Jesu Christ. Siyabonga kakhulu bathandekayo for ukubuka u-live. Sicela ukuthi uma inkonzo yonke isiphumile, nazi ukuthi izobe itholakala futhi on YouTube. Just search nje uSthe Sound. Uzoyifica khona ephejini lakhona nala ku ephejini lika Sithembile Shoyisa kaZulu, izobe isa available futhi on TikTok izobe ikhona, ama clips azobe etholakala futhi. Ngiyacela just follow ipage le Povela Media on YouTube, on TikTok and on Facebook, ulifollowe. Siyaqasha bathaneka, ama cameras ayashutha yonke indawo, akukho la esingafiki khona. Imishado, umcimbi wakho, i21st yakho, konke okukhona siyakushutha lokho nje ngamanana aphansi ngegama lika isiqubulo seselonyaka sithi sithule siyabuka. Sibingelele futhi sibonge kakhulu kwi-Test Sound, a professional company esevisa ngesound professional. Siyacela futhi bathandeka ukuthi sinayo futhi iyatholakala ngamanani aphansi, iyatholakala ngegama lika Jesu. And le company uma usebenzisane kahle nayo ngonyaka igixabeza ngevoucher ka R1000, iphinde ikuxhumele mahala emcimbini wakho, ikulethele uMC mahala, iphinde ikulethele nama backing vocalist mahala. And also ama backing vocalist nawo ayatholakala kuyo yonke indawo. Une 21st, ungaculisi usisi wakho seThekwini lovakashayo njalo one vibe, akhona abadumisi abaqashwayo nawo bayatholakala. Obo keyboardist bethu Tanda uyatholakala, you can follow him on TikTok, uyatholakala ama videos akhe. Duba nomthoko wama second keys uyatholakala yonke indawo. Uma udinga uMC, do not hesitate, hlaba nje call or rather search uMthokozi Biyela on Facebook, uyatholakala. Nami ke ngiyatholakala ngegama lika Jesu Kristu waseNazareth, akukho la engingafiki khona. Sibonga kakhulu nesebenzisane nabo kakhulu ngonyaka odlule, siphinde futhi sisho nakulonyaka ukuthi bathandekayo asiqhubekela esigcine khona. Kindly follow us kuyo yonke indawo. We love you and we appreciate your support. Kuyabonakala bathandekayo enisenzela khona nothando lwenu, ama followers, my loyal followers out of my belly, thank you so much bathandeka. Ngicela ukumekela uStefani wethu wakamhlongo, ibhuni lenkosi, lisidumisele bese lisivalela inkonzo yethu ngomthandazo ngegama lika Jesu. Ufanelwe ukubongwa, ufanelwe naludumo, alijiki izwi lakho, ngoba wena uyinkosi, alijiki, alijiki. Awubakithi yini Jesu? Uyizulu. Awukodwa Jesu. Uyizulu. Yo yo yo. Yo yo. Uyizulu uyesabeka. Hallelujah. Asivala, asivala. Holy Jesus, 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 Holy Jesus. Awukodwa Jesu. Uyizulu uyesabeka. Hayibo, hayibo, hayibo. Aweshoyisa Nkosi yami. Asisho sonke. Holy chicken, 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 holy chicken. Hallelujah, hallelujah. Awasivaleni. Hallelujah, hallelujah. Uyinkosi uphakeme, akekho uNkulunkulu onjengawe. Akekho uNkulunkulu ongalinganiswa nawe. Baba wethu onamandla, siyabonga. uNkulunkulu wethu, egameni lika Jesu. Le ndumiso, uNkulunkulu wethu, siyabonga. uNkulunkulu wethu, sikunikeza udumo. Ngubani uNkulunkulu onjengawe? Ngubani uNkulunkulu ongalinganiswa nawe? Baba wethu, udumo lukufanele nezibongo zingezakho. Egameni lika Jesu, uNkulunkulu wethu, sisho njalo. Sithi ufanelwe ukubongwa, ufanelwe nalodumo, ngoba lijiki izwi lakho, ngoba wena unguThixo. uNkulunkulu wethu, egameni lika Jesu. uNkulunkulu wethu onamandla, uphakeme, ngubani onjengawe? Kubani uNkulunkulu ongalinganiswa nawe? Singavula imilomo yethu sithandaze sonke emakhaya sesivala inkonzo. Baba wethu, phakeme kakhulu. Sithi ungcwele, baba wethu. Sithi kube wena wawungenathi. Thank you, Jesus. Baba wethu onamandla, ngabe safele ehlane. Hallelujah. Uphakeme. Hallelujah. Uphakeme uNkulunkulu. Uphakeme. uNkulunkulu wethu, egameni lika Jesu. Baba wethu onamandla, thophala kahle. Hallelujah. Abakwethembayo bafana nentaba yaseSiyoni Hallelujah. engenakuzenyezekiswa, kepha emile ngunaphakade. Ungcwele uNkulunkulu, kubani onjengawe? Kubani ongalinganiswa nawe? Baba wethu, izulu lisihlalo sakho sobukhosi, umhlaba uyisenabelo sezinyawo zakho. Bayethe, Bayethe uNkulunkulu, bayethe. Uphakeme kakhulu. Sesiyavala ke, uNkulunkulu wethu, thatha udumo nangalesi sikhathi, egameni lika Jesu Kristu, amen. Siyabonga, haleluya. Sesiyavala. Ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Sithi buya ntwana buya ubu yele khaya. Musu.